obela uDlamini, doors are open, iminyama ivuleke, uDlamini umthandazi osempumalanga. Mbuyelo khona ekhaya. Idlozi liyakhuluma nomuntu. Idlozi likuwe egazini lakho lihamba nawe. Abantu abakini bangasekho emhlabeni lesebalala. Idlozi lifika njengento yathi umuntu omnyanga ngisho thina uyasenza, omunye uyaphupha, omunye uyaboniswa, omunye uyabikelwa. Kuthi ungathi uhamba le ndlela le, ohamba kobheka le, kube ulento ethi nje phuma ngala. Uthi phuma ngala uvitha kushona umuntu ngala. Bekona into efika ethi manje hamba ufaka iCV. Hamba uyifaka le ndawo le ya, uyayifaka bayithathe bakubize ukuthola umsebenzi. Nemuntu olusinkoma ngathi ish asengifuna inkomo ehlathini. Konke ethi ngiphume ngapha, uphuma ngapha adibane neinkomo. Idlozi liyakhomba izinto, liyakhomba futhi nemfihlo, kodwa uma ulilalela futhi ulibonga uzobona umehluko mbulo khona ekhaya. Ihluphe ungayicosha via idlozi. Ungavikeleka via idlozi. Ungaganwa via idlozi. Ungaphila kahle via idlozi. At the same time uyigade lemoya emibi because iyacasha yokuthi idlozi kantini imoya emibi, but idlozi liyakhuluma futhi ngiyakholwa kakhulu edlozini. Ngiyakholwa kakhulu kubantu abadala. Mbukelo khona ekhaya kaningi ngikutshela kuthiwa awufanele lo mfundisi lo ya, fanele lo mthandazi lo ya, fanele lenyanga le ya. Into yakho i1 uyagxeka ubukela abantu phansi. Uyabona ngithi mina angendaba nemuntu olaphako oneyimoto, ama-truck, amabhasi, mina ngifuna asize mina inkingi esuke ngibhekene nayo. Ukugula esuke ngibhekene nakho. Abantu abangayeka ukubuka abelaphi bendabuko babanyanze, ababukele phansi. Ngoba noya ka-doctor esibhedlela, awubuki u-doctor lesijana yakhe ayakhile uyakhe kanjani, ufune ini kuye, usizo kuphela, ingqondo yakho ithini, ufunde kakhulu. Manje umthandazi inyanga sangoma yakwakho ufuna ukuthi abe uzofuna amathayizini, umuntu ezingakhi, unayo imali eningi, uyaphi izinto lezo. Iya into oyiyele lapha, buka yona, lunsa yona, uphume uhambe. Uyazi amakhehla kudala abe izinyanga, wayeneyinkomo lo muntu loyo, wakuthola imoto eziningi, wayeneyinkomo agqoke umntasana nje munye njalo nje kahle lesiningi, afane amagambhuti. Kodwa into ezokwenza yona ngomuthi, ngembiza, ngensizi, ngemqwebho, ngemeco, nawe uze umbonge. So mbona khona ekhaya nalenkolo ukuthi mangiya kumuntu wesintu, idlozi lama lithi nje hamba lemuntu nanguya, kuthi unani mina nginendaba. Ungaba nama-truck leyimoto nokonke, but into engiyifunako ungayenzi kwehlula. Ngoba angikwazi amandla anawo ukuzithola into oyitholile uyithole kanjani. Mbona khona ekhaya idlozi linamandla, idlozi liyakhuluma nawe, idlozi liyakhuluma futhi nami, asililalele. Inkosi kubusise, inkosi kusikelele. Doors are open, iminyama ivuleke, umthandazi wami osempumalanga. Na ungidinga online ngahlola video call ka-WhatsApp 200 rand. Kodwa iwasho zikhona iwasho zami ngiyakubhosela via video call. Silungisa impilo yakho mbule khona ekhaya. Idlozi liyakhuluma nomuntu. Umuntu nomuntu ophila emhlabeni bakaphila ngentando idlozi lakhe, into zingaya phambili. Shaya competition manje, baningi imoto eningi namfumo eningi. Nomzo omkhulu, idlozi lakuvuka nje umuzi, uphila, udla, uright. Liyajabula idlozi ngalokho. Le ndaba lento eningi ukuthi uzofaka amathayizi amaningi. Futhi nazawafika kuloko kubonge ngoba kusuka into yabani yaNkulunkulu, kusuka ngamandla akho. But idlozi lidinga kuthiwa nje ukukhona umuzi, ikhona ekufihla ikhanda. Idlozi liyakhuluma nawe. Inkosi kubusise. God bless you.